Sashasha uvathenga rasasiphirena ishasha ubaba ugaga phendulele bonke abaculi bamaskandi njengoba abanye abantu bethi indaba liculi bamaskandi bengaphumeli obala nabo babonakale behambela amamashi zingenza ukuthi let's be reasonable zingenza ukuthi uma we-artist avisane nje ugqoma uhlala ngoba kuthiwa hhayi ke akwenziwa lokhu nawe wenze lokhu zingenza kwethu labantu laba baphila ngawo umculo abanayo enye into abangaziphilisa ngayo and abanye ke sorry to even say this abanye babo baqashwa iwona ama-Nigerians kuma-tabs zingenza ukuthi ungesiye isichike zingenza ukuthi lokho abanye kwesesikhathi futhi enye into ukuthi ayenza kanti nalo muntu utshela ukuthi lonto niyahambisana kanti anahambisane so zingathi singanakhona amagama athethele ubabukala nomalo eyichaza lento ukuthi kahle kahle oh no we just bafethu sanibona kunenkulumo lapha eke yakhulunywa ngumfoko amakhalibhothi ekhuluma ngendaba yokuthi kubaculi kunalesiphithiphithi esenziwa zinsizwa lapha zakwaZulu umfoko amchuno nomfoko andabandaba ukuthi thina njengabaculi mhlawumbe asibalekeleli hey bafethu kunezinto esithandayo ukuzenza nesithandayo ukuthi selekelele kodwa thina njengabaculi sivele sithola amazondo esingawazi ukuthi angakanani uthothi siyathanda ukuvela intweni ukulekelela abafowethu kodwa thina sivele kuphume nathi iqhube eceleni kube nabantu ngisho abazosivalela ngisho emcimbini uthola ukuthi uthinta endaweni wrong la uthinta ekhona kanti uthinta into abangayiseki labo bantu uthola ukuthi abantu kade bekuqasha uthola ukuthi ngeke besaqasha sidala ngoba usuthinta into mhlawumbe bona abangekho kuyona awubazi noma bayivuna noma bayayiphikisa ngizofanekisa nje njengokuthi mina nje kumasipala wakithi ngo-2011 ngakhuluma nje into eyiserious eyayincoma umuntu owayenza kahle kodwa ngazondwa until today ngangaqashwe emcimbini ngavinjwa ngapha nangapha ngincome nje umuntu owayenza kahle namanje kunzima ukuthi ngiqasheke ngoba ngakhuluma iqiniso ziningi izinto ezenziwa abantu uthi uyayingenelela wena uthi ufuna ukuyikhuluma uvele unanyathiselwe ngayo ke uphilwe ngayo ugxekwe ngayo ungaqashwa ngayo njengodaba nje labanomzana udaba labanomzana into eserious le ephilayo eliqiniso kodwa ngeke sekunabantu abangizonda serious abangizondela nje udaba labanomzana ngoba ngakhuluma leyo nto manje izinto eziningi sifanele sithule manje thina sivala umlomo manje ngoba kufuneke uma uwakhuluma into ugxekwa ngayo ke unimlwe ngayo uqedwe nya uphele ngawe kunabantu abavele besizakale ngawe uthola ukuthi uthintela abantu kunabantu bekufanele bekusize ngeke besakusiza kunabantu abakufanele bengisize ngoba balithanda udaba labanomzana engalikhulumayo ngeke besangisiza labo bantu emhlabeni nje thina bacula siphila ngaphansi kwesandla sokungazi noma ufune kuye phambili noma uye emuva noma ufune kube indoda noma ufune kube umfazi akwazi ukuthi ufanele kube yini hey bafethu kubuhlungu